Oh, duke zakhala ihawuni mzoza khanyameni kofihlo nonyoko wemama ungichathwe ngihlokoloza. Sanibonani senibingelele. Yangenkulu philile kodwa namhlanje. Ayisiyaphila. Izulu namhlanje libi. Libi izulu namhlanje. Libi, alihle. Ey. Kodwa ke liyapholisa. Liyapholisa. Ekungelona kuphela. Neyinkinga kubantu zixakile yangenkulu. Sizothi shanelana amabala zingane. Nangu uMakhoti ezongena. Shanelana amabala. Nangu uMakhoti ezongena. Ngisho kuthiwa usihambile abuyele kwakhe. Yabona. Yangenkulu. Usuthinta indaba enkulu kakhulu. Nangu uMakhoti ezongena. Ithini indaba namhlanje na yangenkulu? No ngisaphinde ngisasho. Yeah. Ngisathi mina umuntu ohambile ubuyiswa kaNgcobo la enyangeni. Enyangeni. Eyafaka qonda ulimi. Ungathi umuntu ohambile ubuyiswa umthandazo. Mangulalela kahle yangenkulu ithi lento umndakasho ukuthi kwenzekani phakathi kwakhe nomuntu wakhe. Akatshene mina. Ngoba njengoba ulapha isizwe wena ngeke wazi ukuthi kwenzekani esizweni njengoba singaka. Njengoba bexabana ngaka beshana bephuza ngaka utshwala beshana bephuzile. Kuyaba labo bantu sebe ngakusasa sebeyahlukana sekudama utshwala isiyangikhalela indoda. Isivele ithi yona mkhulu ngifuna umuntu wamabuye nje ngifuna ubuye ngokusheshsha. Akasasho ukuthi yena wenzani. Kwenzekeni. Lalela ukuthi isiphi lesizathu sokuthi understand lobuka lo TV. Ba Ngoba lenkulumo ya YouTube, ya Facebook, ya TikTok. Awuze nazo yangenkulu. La sinezizwe ehlukene kathathu ngoba uzothi omunye ngiyazenza mina mkhulu yakabuyi. Ngitshela kwenzekani. Ngoba iqiniso lifunekayo. Ziyafika kuyena zakho uthando akuthanda ngezi kuwena ngoba ungitshela nokwenzeka. Kuhlukene kathathu. Indlela yokuqala khona ezekhandlela. Ezekhandlela. Ezokuthi makade enola ukuthi uyekubambe umjolela noma umhlukumezile umshayile. Zenze ukuthi lehlula kacisha ulaka. Masoba khona oqhuma ngayo ucela uthando lwakudala uyekuthanda ngalo. Akwenzeki lo muntu. Maku ukuthi kodwa umtshenile ukuthi luyamuza asixabene ngokuthi nokuthi. Wakhuluma iqiniso. Khuluma iqiniso. Okwesibili kube khona ezesibili zomuntu okuthandayo kodwa nongazwani naye senishishana ngamazwi ukude kunawe. Insingizo ezimagilabomvu insizwe ezinkulu ezamakhanda u7 ezomlanda sibuye naye. Othi mawuyishazi baseniphini kube khona amanzi olwandle kube khona amanzi esivalo sebhodwe makade libila. Uyangizwa yini? Ngizwa kahle yangenkulu. Lezo suke zifaka ufufunyane lokuthi angayijamele enye indoda makuwumuntu wesifazane makuwesilisa akabinayo imizwa abanye abantu ubheke ekhaya. Leko uwe omdingayo lesikhuluma naye lo muntu esikhuluma naye la manje. Nje. Ngeke wena. Cha nangu lesikhuluma naye. Usezintathu yangenkulu. Izintathu. Lesithathu. Isibuyeke manje siyeke kwenye esithathu. Leyo oyakhela ilokhunjana. Iba sekhandlela emhlophe leyo. Yeah. Leyo ke futhi eyabantu abasuke uthola ukuthi bayathandana. Kodwa abekho uthandweni lomendo umjolo ngithi umjolo. Hayi lo thando oqinile ukuthi uyingoduso noma sesibheke kwakho umuzi. Yabona abantu abanjalo ngigijima yangenkulu ukuthi njengoba sithe siyabuyisa futhi siyaqinisa wena kalomuntu uyamdinga ukuthi khona into enhle oyibona kuyena ukuthi ngihamba ngifike kude noma umuntu awusenayo izanayo uyakuthi intombi somisa kanjani esimweni sikanjalo yangenkulu mhlambe ukhetha intombi ethize usayigcinile kodwa uyibona ukuthi ayikhona lezi ezokuvuselela uthando uhlale shaka ovalo nje azi ukuthi khona wena emhlabeni ngoba akalani namuntu lo muntu lo muntu besijolela nje ihlukaneke loyo nto hayi ukuthi uvela ufike nje la wena uthi wena angibuyisele umuntu wami kwenzeke ningathana nomuntu iminyaka emingaka nina ngosuku lodwa sasafuni manje kuloko sithanda usithe simisa kanjani lapho ngithe lezi sithathu yezabantu abanjalo labantu abasuke ethi nje ngithola ijongosi injalo ethize intombi
yeah kanti manje ulibonela okunye wena ukuthi Yeah. wakwakho umzinga yes umuntu ke lo besingafuni ukumfaka into ejulile ngazo ngoba wakhethile utho ngayo asifuni ukulimaza phela Yakhiwa. izizwe kuyakhiwa sithi faka izizwe kumuntu wena omlimazayo ongakakhombisi utho enhloso kunento ejulile la ezifuna ukuthi asebenze enhloso kodwa ke inyanga enkulu ngoba la sikhuluma nabantu yeah umuntu ozwe kahle indaba siyiqede siyiqala la sithe khona shanelela amabala ingane nangumakoti ezonga Ngisho ngoba seyaphi? kungenzeka ukuthi umakoti akahlali nje inkinga ikuwena khona ongakulungisanga kahle khona ngakulungisanga kahle into ngiyibona ngathi iphelela lento okuningi ngoba ngeke sakuqeda konke la kuphelele enambeni phela ithini namba utholakala kuphi lapha 031 031 065 065 00 00 86 86 asiphinde asiphinde 031 031 065 065 00 00 86 86 bakhona abathanda ukuwatshapha baze bafone ngabadatha kungenxa usizi futhi ngoba ayikho inkinga nalapho yebo ithini yabo sithi 081 081 513 513 5844 5844 yeah asiphinde 081 081 513 513 5844 5844 uzongwatshapha noma ushaya voice note kodwa madoda bafuna babhale kakhulu babhale uhidi exercise lonke umuntu inkinga zakhe niyazi nenkinga abafethe emjolweni kakhulukazi abantu umjolo imali hlatha imali umjolo inhlanhla yemali into emisa umhlaba umisile kodwa manje yena engathi okubalekile ukuthi umuntu ahlale enkingeni yakhe Tshela abese ethi ufuna kwenzekeni iqiniso ngamshaya mina ngamshaya ngaze ngamkinya ngamthuka sasathukana kakhulu ngizokunikeza nento umxolisi enza ukuthi akuxolele kuqala ngoba ngeke kuze kuvumeleke ukuthi afise ungibatha naye wamshaya ngaxolelile hayi ngeke asibambe baba